Select Africa TV update ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela mbukeli igama lami nginkosi nenhlahla. Emva kokumiswa isikhathi eside somsakazi OwoKhozi FM uSibusise Buthelezi, iSABC ikhiphe istatement esiqinisekisayo ukuthi siyamuxosha emva kokuthi bemisile isikhathi eside ngenxa yezinsolo ezithinta ibhizinisi lakhe eligcine ngokukapakela kulomsakazo. UKhozi iphinde lakuveza noma lakubeka kwasobala ukuthi liyafisa ukuqinisekisa ukuthi uKhozi FM alunayo ubudlelwane nenkampani kaSibusiso ebizwa ngokuthi Abombuso Investment. Lokhu ke kwenzeka ke emva kwesikhathi eside nabantu ke inkundleni zokuxhumana babelokhu beyibuza ukuthi ngabeke ushonephi uSibusiso, okugcine ngokuthi ke namhlanje noma ke usukwini namhlanje kuphuma istatement esithi ke uyaxoshwa emsakazweni.